Hello guys, and hello, welcome to my channel. Today we are recapping on Uthando Nesthembu. Yebo, Mayeni, she's such a comedian, guys. She is such a comedian. Hey, she's like, hayi ndamqelela umthombeni ukubana baxokuheda mara yena wathini yena ungumthombeni uyokhetha nanoma ubani and akekho umuntu abazomvimba manje and uyasho ukuthi it ended in tears okanye the tears ended in mthombeni athi you were warned. Sazama ukukuwonisha ukuthi awukahle nkosi yami, uthi kahle nkosi yami, baxokuheda umthombeni yena wathi hayi akazingeni leyo. Umthombeni yena wathi hayi uyoba lijuba yena. Hayi bathi manje sekabuyile umthombeni, ijuba sekalijuba elicuthiwe nkosi yami, sekalijuba elicuthiwe nkosi yami. Now he has become, when the juba they've cuttered at the phambili. Hey, hayi bathi hamba juba bazocutha phambili. Nakho uyihambela umusa nkosi yami, waba lijuba wahamba bamthola umusa. Hayi bamcuthile, ucuthekile nkosi yami, ucuthekile. Ngapha yibhedlela ngama-high blood pressure, amakhosikazi ayagoduka, omayeni babuyelile nokwabo, like ayi shem, ifukulijuba nyani benineyimpiko besiyombona kakuhle ukubana hayi ucuthekile nkosi yami, ucuthekile nkosi yami. Umusa uhambile phambili. Hayi, I guess this is where they say ukubana isala utshelwa sibona ngomopho, ukubana ma uyalo ukutshelwa uyobona usopha igazi, hayi iyophi inhliziyo kaMusa, emotional physically nje uyopha nkosi yami, ngoba uyalile ukutshelwa. Uyasho nje ukubana isala kutshelwa ukubana if you do not listen, hayi you find yourself deeply hurt. Uhethiwe nkosi yami umusa. Let's hope you get back. Let's hope you bounce back. Let's hope this is not going to be a long-term diseases, inhliziyo nama-high blood pressure nani sezikhuphuka phela, ziyenyuka lezi zinto because umdala naye umusa ngoku uyebamba u-50 wonke, 50 yet. Let me know what you guys think. Let me